lana iyabhaza indaba ethinta ke uMiss Levels uzomkhumbula ke konje uthe ingane thiwa ingane nobaba wayo anginayo ubaba wengane mina ingane nobaba wayo khona ingoma esho njalo ethi anginayo ubaba wengane mina ingane nobaba kodwa ke namhlanje ukhona la umama wengane sokhuluma indaba ethinta umama wengane kuzothi futhi uma sesiqedile noma wengane sizwe nawe ubaba wengane ukuthi uthini mlaleli kushubile namhlanje la e-studio uzokhumbula ke ukuthi uMiss Levels uye wakhipha ingoma yakhe emnandi kakhulu ethi yangeni nune ngafi uma wengane into yalaxa semini ashi awusho girl yangeni nune ngafi uma wengane into yalaxa imithi into edlishwami ishebe neriboost uma ka enza into etrend ingadumanga hey wo thina unengafi indune ngafi wo thina unengafi langeni ibhubesi inuni isilwane ngadlangadla wozala ngikudodise ngingamadoda ayishumi ngingedwa wazini ngelove back ilove back ayifunwa ngundodana ohamba eqhabo zamaqanda emisi yamanye amadoda Ay mlaleli uMiss Level ukhiphe ingoma la sithi isihloko sayo Diye baba womntwana ngoba ke edlulisa ke naye isikhalazo sakhe ke kubaba womntwana naye chaza ke ngokwakhe kodwa indaba inokungondli phakathi kubaba womntwana wakhe odumeke ngonto encane uSenzo Zondi ngifuna ukwazi siqale la iqaleni umlaleli ukuthi wahlangana kanjani no baba wengane size sifike la sesikhona manje kulomsindo sasikhona isukapi lento yenu all right before just qale it's not about him ingoma okay ayihlangene naye kodwa yambala ngoba abantu bayasazi story kaningi ngiya ku social media ukuthi ayibo guys ngine situation enje yawuchaza yes ngadlula ke kuyona I closed that page now sengirelease ingoma abantu angishongo lutho ingoma iclean isikhulumela nje noma ka Enzo ukuthi siphendula kanjani mangabe baba ka Enzo uyabona bese attack ngabhala ingoma imedia nabantu bagijima bayohlasela ulokhuzana lo baba ngoba bayasazi story ukuthi ngino baba wengane ngake ngasho before ukuthi phela wena unengane eyi1 phela unengane eyi1 that's why ke bem attackile cha ibingahlangene naye inkosi yami we malo okay uzosho naye ukuthi ngoba naye uyikhiphile ethi diye ma umntana ngithe bo so nawe uzochaza nawe uthi bengasho kuwe bakuthi naye banika oma umntwana okay asiqalele la Miss Levels liqhamuka kanjani igama lika Miss Level bengade ngenza iproduction in The Lion King lapha okay so ngumuntu ohleze ne-energy so mengidlalo mhlawumbe abanye kuyenzeka ngoba umdlalo uqala Monday to Sunday so mina I'm always ngihlezi ngine-energy because isidalwa sami nje ngikuba ne-energy so kwathi ngelilanga abantu bekhathi guys ngeke we need to kuyi-last show ngeke we need to take a break I'm like hey guys ngeke siyasebenza kuyasetshena kwathiwa we uhlezi une-level awukahle awusiyeke level wena ubuso wena uhlezi une-level ngalithatha igama lokuthi ngu-level so backstage theater ngangibizwa ngokuthi ngu-level ngoba igama lakho la ngempela nesibongo nokuthi usuka kuphi okay nguNombuso ngwakagcabashe ngisuka kwamaphumulo emnyameni emaphumulo emnyameni okay bengisabuza lothu ubudlelwano bakho busukaphi uNkulunkulu uzanibusise nje ngesipho esihle kangaka eseninqakisana ngaso bebusukaphi lobo budlelwano othi ngisakhumbula awusakhumbuli kuyenzeka ngiyakhumbula ngiyazi okay sibona einkundleni zokuxhumana ke indaba inengoma ngibonile ukuthi uSenzo uze waphendula naye wangena wenza live nawe wawu live ngapha nichaza kwenze njani isukaphi beef all right mina ngitshelwa abantu ukuthi hayibo Miss Level nanku live ngala mina awuthi ngize nami ngizobona kwenzakalani ngangazitshela ukuthi ulive ongami mina ngizitshele ukuthi ulive ongama fans ukuthi bengithi uzokhuza ukuthi musani ukushaya mina this is an artist ukhipha ingoma yakhe so musani ukungihlasela wangizule ukuthi uyahlaselwa unela post into abantu bahlasela mina ngithi uzokhuza leyo nto leyo bese kuthiwa ha zingawe la kuthiwa ngithatha amateko ngazi hey uyabona kuningi ukukhuna amathe kuphakathi kunala ngase ngiyangena nami ngathi no haye emfowethu bayazi ku social media
from pregnancy this guy left. It's okay. Go right ukushiwa. He left and then I went through depression yami. It's fine. It's normal. Ngibuyele ngaphatheka kabhlungwana ukushiwa nomntwana eswini yabo. Kulungile akuyona inkinga le uyadlula. But leyo ukuthi usuyazi ukuthi umuntu usekunento ekhona siza phela nawe. Hayi bandla ke angitholanga yes angilitholanga usizo olwanele. So mina ngoba ngine drama ngesidalwa ngagijima ngayobhala social media ngoba naye ngoba umuntu osizuvela ajijela amatshe kuwena uyabo ukuthi kulesimo obhekene naso ukuthi ukhulisa umntwana uwedwa noma ngalelo langa usuthi awumfethu awujikjela usuyamfuna hawu ubaba wengane egcineni you need to listen ubungatholi lutho hey bekunzima ukuthola kanzima awukutholi nje yabe ngakuthola ke ngize ngimqambela amanga futhi ngeke ngize ngivele ngimsukela umuntu enza kahle ngisakenzi kahle hayi noma ngathiwa bathe ngiyahlanya abantu kodwa hayi angilona lelo hlanje singavelela athekho umuntu cha lona usizo bandla no angilitholanga ngisayithwele angilitholanga futhi alibanga liningi noma umntwana esekhona yabo mekuthande yena kumuntu abantu besilisa abanjalo bayazi abantu besifazane umsana zenzo lokhu uzani abantu abaright abantu besilisa nje banjalo methandile ngalela futhi mase kushiye nomntwana ke vele usuyi reject hayi ngikhona mina ngene ngakho yakuthiwa noncamnaze ngithole ku right kuba I reject siyakwamukela kodwa ke nawe phela yenza ngendlela akudingi ukuthi uzobe umngani noma wengane ukuthi wenze izidingo zengane cha usuke ungondla uma wengane usuke wondla ingane nakhona bebethi siyabalandela not because siyabalandela usuke ufonela ukuyibona ingane mesigula uthola ukuthi ngempela mfethu awunamali then umfonela umuntu kanti ngaleso sikhathi uyihlalele nomuntu wakhe usuyaphazamisa usetshela lenye intombazana ukuthi hayi uyangilandela no it's a situation levels kungenzeka ukuthi lamazwi ebengabheke kuwe abheke kunoma imuphi umama womntwana ngicela uphendule njengomama womntwana ngale ngoma angifuna uphendule ngifuna uphendule ukuthi ngiyazi ukuthi engomeni yakho zonke lento ezichazayo uziphendulile kodwa ngifuna uphendule wena njengoma wengane njengami njengoba nami uma wengane ukuthi awakhamazwi athini makuthiwa diye mama womntana mina nje ngathi ake kumuntu olandelwayo bakithi usukulandelelwa ingane angeke ulandele umuntu owakushiya esimene sibucayi kanjela lithi iBhayibheli usukuphakathi kokufa nokuphila umuntu okushiya kuleso simo ungamlandelela ukuthi kube njani 2 umama nobaba basuke benebond le natural nginikeza ispace phela nawe usukungihahameza ukubukanisa namanye amantombazane ngisafuna ukuphuma vele kwena ngisafuna indlela yokuthi ngiphume kwena ngokwe relationship ngokukuthandana awuthi kade uthanda into manje usuyigaqaza manje uyabo nginika ispace ungangishayi ngamagama sewuyangilandela nginikeza isikhathi ukuthi nami ngihile enough ngoba mina ngize ngayitholela healing ngeyami indlela yabo and then so ngisho njalo akekho umuntu wesilisa ofunwayo mase nihlukene but ake nizama indlela yokuthi nihlangane ngomntwana mo ufuna imali it's not ukuthi ufunela wena mina ngiyena umuntu owuglama uyangibona namanje natural angiyena umuntu mhlawumbe ofuna inzipho inwele nani cha mina into yengane nje uma asuye kuma social media ubona umntana nami uyabo umntwana uyena oqala empilweni yami so mo ufonela umuntu wesilisa uthi awungisize lapha yana sekuyitshe ke manje kungene namantombazane yabona ke le amantombazane ke step mother we malo angiyingeni weJesu yabona nje intombazane engashadiwe we simsim angiyingeni ngempela so umuntu osisa momtshela ukuthi mfethu ngcono ingane ungaloku uyiveza kubantu ngoba nakumina esidini lama ngiveza umntwana wonke umuntu yabo so angihambi ngimgaqaza manje kulele linye iside kwenzeka kanjalo futhi ku right ngoba vele phela umuntu unegama uyabo so kwenziwa noma yini hayi mina ngivumele lokho uke wayicela ilove back angaze mntakama angaze awukazi uthi nje ngiyacela ngobani kodwa kubukeke ngathi ke kusho ukuthi indlela olwa ngayo ngoba kuthiwa musu kulwa ngengane angikhumbuli futhi ngilwa ngayo mina ngiprotect ingane yami leyivikela esimweni ngisibonile sakhe uthi ngilwa ngengane umuntu odumile namantombazane mina ngiprotecta ichwane labo isihlangu sami ngifika ngaso ngihlaselwa nguwe uhamba nezintombi
Hayi waba hayi sifisa ukhona umbuzo ufisa ukubuza ngima wengane ngapha ngisafuna ukukhuluma noSenzo la. Hayi no lutho hayi ngicabanga ukuthi usukukhava wonke. Uhappy ngoba wengane yethu. Yeah no hayi uphendula. Okay, mawuthanda vula umsakazo wakho sawubona siyakwamukela ke siyithimba le Dankie 1223 sikhuluma nje indaba ke sematheni kulezi insuku einkundleni zokuxhumana yayingoma ezimbili eziphumile ethi diye mama womntanami nethi diye baba womntwana kusho ukuthi kuyaphendulwana ke lana angazi kodwa uMiss Level uchazela ukuthi cha ingoma yena ebeyibhalela nje naye phela ngoba uwumculi naye unetalent bengaqondisile kubaba wengane uma kuzwela imkhize ejazini iyazwela kanti ke nobaba womntwana naye ukhona sizokhuluma naye nje khona manje nje uma ngibuya ngala beka indlebe siza ukuthi ke uyiphendulela uthini ubaba womntwana. Dankie 1223 Dankie 1223 no Kings Fiso no Zimdola. Khosi FM lihamba phambili siyabheka ke sifuna ukukhuluma ke nobaba wengane ke manje ke ukhona kubaba wengane futhi unephimbo lemnandi kabi ubaba wengane. Sawubona baba wengane Senzo. Good morning lapho niyaphila. Siyaphila unjani? Hayi ngiyaphila nami ngiyabonga. Wena ubaba wengane? Yeah, ubaba wengane kasizolapha ngithi. Ubaba wengane kasisi lesinaye la ngifuna uvume phela kathi khona sogijima thina siyofuna iDNA bakuthi kanti wena utasho. Hayi impela ngiyavuma. Okay. Siyakubingelela Senzo siyakwemukela emsakazweni uKhosi FM. Namhlanje siyiDankie 1223 siye sabona umsinjwana obukhona einkundleni zokuxhumana othinta ingoma oyikhiphile wena wasuma wengane yakho naye uyaphendula. Mhlawumbe sifuna ukuthi usixoxele ngale ngoma yakho. Okay ngicela ngibingelela futhi kunina zijola bese ngibingelela nakubalaleli emakhaya. Ngiphinde ngibingelele nakuwe macabashe bese ngimbongela ngokuthi after mhlawumbe iminyaka eminingi ecula useze wagcina wayithola inhlanhla ukuthi angene okhosini okuyisifiso sakhe kayidinisa iminyaka nobe kuyiphupho lakhe elikhulu kakhulu. Ubusazi nawe naleso sifiso? Yebo. Okay. Bese ke mhlawumbe ngizala lento yengoma ngathi kunento futhi kakhulukazi ngamabila njengomuntu okumaskandi uyayazi into ekhona kulezi insuku ukuthi izinto zabantu besifazana sishile kubantu besifazana kube yibona abayiculayo thina sicule lezi abantu besilisa uyabona ngeke ngakuzwa lokho impela so ke ingakho nami ngiye ngathi uma ngenza ingoma ekhulumela abantu besilisa because kuthiwa okukhulumela abantu besifazane asikushiyele kubaculi besifazane bakhona bazoqhubekela phambili. Okay lokho kusho ukuthini? Lokho kusho ukuthi ngibuka inkinga abafowethu ababhekene nazo abaningi angikwazi ukucula ngami ialbum yonke uyabona uma ngisuke ngenza ialbum ingakho kungenzi ngingakhiphi ngamasingili ngikhiphi ialbum because ngisuke ngifuna ukuhlanganisa inkinga ezahlukene ze South Africa mhlawumbe nangaphandle ko South Africa ukuthi akaze ngifike khona bese ngithatha leyo nkinga naleyo nkinga engibona ukuthi ngingakwazi ukubhala ngayo ngaleso sikhathi ngiyenza ingoma so ke kanjalo nale ngoma edidiyo mama umntanami akukho kuhlukile ngayo ingoma nje ebuke izinto eziningi zabafowethu ngakho kunengoma ethi lapha limela amadoda kanjalo ngenze ingoma eziningi kulokho ezi-based kwinkinga zabantu besilisa kakhulu kunenkinga zabantu besifazane. Okay ake sikhulume ingoma nje leyo ibhalile yadiye mama umntanami ibingaqondile kumagcabashe. No ibingeke iziqonde kuye ngoba mina noma bengane ongekho yedwa abangekho babili uyabo. So ingakho futhi mhlawumbe ngikunderstandile nokuthi ingoma yakhe ibingabhekile kimi ngezathu zokuthi nayo uyiciko ngendlela yakhe nami ngiciko ngendlela yami so ukube kuthiwa mhlawumbe bengisho kuyena bengizolifaka igama lakhe ngoba phela njengoba nginabanye mabengane uma ukuthi ingoma bengibhekise kumabengane nabanye bazobathinta uyabona mana wena encane awungixoxela okay bangakho mabengane abanye bangakhe hayi lokho asingicela sikushile cha bengifuna ukwazi ukuthi ngikhona umbuzo la ngiyakhona yabona uma unganqeni ukusho ukuthi bangaki labo mabeyingane
no ngicela ukuthi kushiyele ngoba kuyimpilo yami yaseceleni leyo futhi mhlambe nabo abathanda ukudalulwa yabo okay no kulungile ngifuna ukwazi ukuthi laba abanyoma beingane bayimukele kanjani lengoma ngenhlanhla enkulu kakhulu mhlawumbe abanyoma bengane i-relationship sinama relationship right nabo ngoba ukusisa understandana ukuthi uma emhlabeni esiphila kuwo kukhona isikhathi esi-right khona isikhathi esi-wrong emhlabeni esiphila kuwo khona isikhathi sokujabula khona isikhathi ekungasona sokujabula emhlabeni esiphila kuwo abantu bayathandana abantu bayahlukana so I think mhlawumbe inhlanhla enkulu kakhulu enginayo leyo ukuthi oma bengane enginabo siya understandana makufike la kuphele khona uthando ngabe liphele ngakuyena umuntu noma ngabe liphele ngakimi siyayisiqede kahle ukuze sizokwazi ukufocus ekutheni ingane ikholiseke ngendlela ekuyiyona okay so abazange babe nankinga la okay umucabango umagcabashe yena ube nenkinga noma nawe understandile ukuthi naye akanankinga angazi ngokukamagabashe ngoba angikhulumi yena naye ngokuthi ke ngembandela enkantolo asikhulumi so angeke ngazi bangona laba abanye ngoba siyakhuluma nabo sengeke ngabona mhlawumbe bepost umsebenzi ukusupport engiwenzile nokuncoma lapha abancoma khona masuke sikhulumela ngamafoni so okamagcabashe angeke ngize naye ngoba asikhulumi naye okay khona into ebalulwe umagcabashe la kade sikhuluma naye ebalike kakhulu yokuthi walahlwa yena esakhulele wangathola ukwesekwa mhlawumbe ayidinga njengoba bomntwana wakhuluma nendaba yokuthi hey imali yesondlo uyithola impela kanzima kuliwe mhlambe nakho nawe usukhuluma ngenkantolo kusho ukuthi mhlambe kungenze ukuthi iyayifakaza leyo nto ufuna ukuzwa iside lakho la edabeni olithinta ukondla njengoba buwengane ukuthi luhamba lifike phi nokuthi zikhona nengxabaneni ke nabanazo ke ezibanga yona indaba yokondla ngoba indaba ehamba phambili nawe ngibonile ku live wakho ukuthi ubuchaza ukuthi abantu sebeze bethi abalaleli ingoma yomuntu ongondli kanti mhlambe akunjalo ngifuna uyibekeke le ngoba ibalekile leyo kondla ku live wami ngachaza ukuthi mina angifundile naye ngithiwa ngaleyo nto ukuthi angifundile mina ngadecide ukuyeka esikoleni ngoba ngangilanywa izingane zamadongazana ngangayeka isikole ngoba ngifuna ukuyosebenzela zona so angikwazi ukuthi sengisebenza manje ebese nginganakekela izingane zami because into yomculo kokuqala i-short term awuyazi ukuthi ikhula nini awuyazi ukuthi iphela nini so kubalekile ukuthi ngalesikhathi esuke isasebenza ngaso nakekela labo balethe emhlabeni ukuze mhlawumbe noma ngelilanga iphela beyokwazi ukuthi okay ubaba ngesikhathi esenawo amandla sa afford ubekwazi ukuthi asinakekele yabo I think naye ushilo ngoba ngibe nenhlanhla ukuthi ngilalelile before mhlawumbe kuze ngingene la ushilo ukuthi usiza belithola from mina belungekho enough I think iphutha laba lapha ekuthenini uma ngabe usizo lungekho enough kuyena noma elibona lengekho enough abese ngangitsheli mina ukuthi alukho enough because mina ngiyaqala ukuzwa namuhla ukuthi usizo ebengimnika lona belungekho enough uyabo because ngicabanga ukuthi kwi statement sakhe siyasho ukuthi kukhona bekuthola but should bekungekho enough ngokwakhe uyabona kanjalo abese eziphutha lokuthi mina njengomuntu obaba wengane angangitshela ukuthi okay no mhlawumbe if ufaka u200 incane mhlawumbe ngicela kwenza kube 500 yebo into enjalo yeah Ay okay mfowethu ngifuna ukuthi ngikuzwise le ngoma ngiyazi ukuthi uyizwile kodwa ngicela uqala ungivumele nje ngidayise ungiphi iminute nje lokuthi ngidayise mangibuya ngifuna ukukuzwisa le ngoma eyakhe ke manje bese wena uyangiphawulela kuyona eyintweni oyizwile kuyona ukuthi wena njengoba buwengane uthini ngale ngoma kama wengane nawe ngifuna uyithatha ngathi ayibhekisiwe kuwena kodwa njengoba ushilo wena uyivumele wena ukuthi hayi wazile ukuthi njengeciko uyabhala naye akwazi uyithathe personal bengithi usho njalo mangakufaka amazwi impela yebo ngisho njalo yeah so nawe ke ushilo ukuthi unazi ingane unaba nabanye omama njengoba ithi naye baba womntwana njengobaba womntwana game post
mhlawumbe ngingakusho entweni yeculo mina mangihlangana noMacabashe wayene hit song eyayithi vele ngiyamthanda uyabo yeah but wayesingile yena uyabo okay okuthi kushuthi nangaleso sikhathi imessage yayimfikela wayithatha waya naye studio wafike wayisebenzisa ukuthi aculele South Africa because akaculeli mina ngedwa noma umuntu asuke naye ngaleso sikhathi uyabo okay namanje I think company kuqondane nokuthi mina ngikhiphele iculo kanti naye uzokhipha leli culo noma uzofikela le message ukuthi no man I think iSouth Africa mhlawumbe njengamanje abantu besifazane noma ingadlangadlo kanye amabhubesi adinga leli culo leli kanje so ingakho ngingazange ngilithathe njengeculo elibheke kimi ngoba ngazi ukuthi uma sihlangana wayeneculo ethi vele ngiyamthanda but esing uyabo okay so yeah uma ngabe ngingathi leli culo belibheke kimi ngabe wrong ngoba i-message engikwazi ukumkhethela ukuthi akacule iphi message angaculi iphi yona i-message uyabo 2 izinto I think ayibala lapha ya eculweni u90% wazo mhlawumbe okanye nje zonke azihambelani nami so angikwazi ukuzihlanganisa neculo elishinto engineyona mina Asibonga kakhulu uMancinza konje yakhe ingoma itholakala phi ngiyabonga kakhulu eyami ingoma ngitholakala kuSitolo la online album ke kumina akusiyona album okay ingoma yodwa le ngoma sekusho ukuthi umlaleli uzofuna ukuyizwa le ngoma ngoba simzwise kancane lana ingakho yeah ayikhona kuyo yonke indawo and enye into mhlawumbe engifisa futhi abantu baphinde bayibuke ukuthi kuyo yonke into ngikuyena futhi uMacabashe ngiphinde ngidlulisa ukuxolisa nangu uyachaza ukuthi udinga isikhathi sokuhila uyabo yeah okuthi kushuthi ileso sikhathi engingamnikeza ngasona mina uyabo ngifisa ukuxolisa kuyena because ngangingazi ukuthi udinga isikhathi esingakanani sokuyila okungenzeka kube zonke lezi zinto zenzeka because akahilile not ukuthi kukhona izinto engingazenzi kahle uyabo ebese ngiphinda ngimfisela inhlanhla ke futhi ngicanga ukuthi nine song of the year hlukanisa unyaka sengathi iculo lakhe leli ngoba libuye ngathi abantu bayalithanda engathi lingangena ingoma lezohlukanisa unyaka luhlukanise futhi unyaka ngoba ngathi ungajabulisa abantu abaningi ngoba lizinto eziningi ezihlukene ubucimbi yamthola phakathi umfilsen Magubane uyamthola phakathi necomedy even abantu becomedy bangajabula ngaleli culo izayoni zingajabula thina so yes encane sesivalelisa sisacela wondle okay ngicela ngiqhubeke siyacela wondle noma bathi ungaqhubeki noma unjani siyacela wondle futhi bonkoma bengani yondla nje mfethu lokho esikucelayo okay mana mabiyela namcela ukubuza kuwe ne uyaphi manje ngenzela ukuthi ukuhamba phela ngenzela ukuhamba ukuze singabi nayo inkinga efanayo ngicela ungibuzela kuMacabashe before uvalelise kuyena ukuthi ukuze singabi nayo inkinga efanayo imali kumele ngiyifake every month ezoba enough because lebe ngiyifaka uthe ayikho enough okay ngizokubuzela bye bye ngiyabonga kakhulu senzo zonke Miss Levels yazi into engithanda ngomuntu wesilisa oyicelebrity kanje mevela phakathi kwabantu bayathanda ukuveleza ifubuhle iyeyisa le yansizwa hayibo number 1 no uyamuzwa namanje indlela akhuluma ngayo ukuthi kahle kahle mina ngisidela uyamuntu usebenzisa amagama sarcastic ukuveza icharacter yakhe ukuthi kahle kahle umuntu ophilayo yes konke akukhulumayo usenzela abantu bhekana naye siqo umzalela ingane omitha uzomazi ukuthi ubani yes so nje kokuningi akushilo cha ubengondli uyalazi iqiniso uyasazi thina abantu besifazana into siyibeka njengoba injalo gaga akakwazi ukondla lo mfana thu oma beingane labathi bayam understand abayalalela uyaba understandisa umfana ubusy njengabafana bonke esifazaneni kodwa mina awukwazi ukuphila impilo yoku understandiswa ukuthi angondli ngoba ngisayokhipha ubani njengoba nimbone levele namagwebu lapha namaflower khona ingane engadlili ulele emagwebini namaflower yes so umuntu oyicelebrity mina angincengile ukuba yicelebrity njengamanje
uyayibona leyo so uyamuzwa nendlela sarcastic indlela the real person awuyena ukuthi kahle behind yes there is a man behind I character leyo mculo njengoba nonombuso ukhona uMiss Level bese kuba khona unombuso so lathi nasikhuluma nontencane usenzo uselekaya ubuza ukuthi uwondla ngamalini akakaze ondle nale beyikhipha sekuliwe sekufike la ngithi khona ngizwe ngiyovula iprotection order ngithi ndoda ngingamadoda ayishumi ngingedwa you are not needed awusadingeki ngizoyibambela but noma iculo belingasho kuwena but njengamanje ke njengoba sengisithi ake ngiqondise ngakuwena ke manje ngamabombu hayi ngoba beliya kuyena cha awusadingeki asidingi ngisho uzuka sesi right ngoba abafana enkantolo yazi bengithi enkantolo mina niyele yona indaba no bengimkhosha ngayo mina ubaba engala ngimdingi ngayocela ukumsusa nje ususwa kanjani enkantolo ubaba ngathi no angidinge baba ngoba sobuza ukuthi ufuna imali nje usafuna imali lutho sithando sami ngiyasebenza ngizosebenza kuzokwenza kuphi ingoma girl okay isiphumile guys in all digital platforms yonke indawo le ethola umculo esikhona ingenile ngadla akusekho kuhlehla abafowethu downloadani kusebenze and ngicela ukuthi nje gcine ngale generation yethu ukuthi abafana basidlale asuka umfana yozalisa ngala ahlekise ngawe kwenye intombazana ahambe yozalisa uyabona nje agcine ngathi kuthi laba beze emva kwethu ngine ngale ntombazane bakwazi ukuthi bakwazi ukuphila kungabe abantu besilisa ke nimini kancane zalisa ube responsible for umntwana not uma wengane ngiyema lapho ithandwa zami.